Africa my continent, Africa my home. Ngithi nje angithathele lethuba nami ngibeka ukuthi ubhobho wami odabeni lwezingane ezibhubhe lapha eValley. Wonke umuntu olimele sisemanzini South Africa, sisemanzini Africa. Le nto uyifisela omunye umuntu noma ngabe isitha sakho umfiseli le nto. Uma ulalela inkulumo eduzane khona omunye umama wengane obhujelwe izingane eziwu2. Kodwa ke angizokugxila lapho kakhulu. La ngizokusho bengizothi mina uma kuwukuthi lemboni ethatha izingane zethu emakhaya ezisesikoleni sithatha serious, bengizothi nami ngicela ubeke ukuthi ubhobho wami umbono nje wami ubuzuthi asiqale ngokuthi asiyenze ibe nani nama permit, right? Ayiqale ngokuthi ibe nama permit, akudesignwe ama permit. Makudesignwa ipermit izodesignwa izofakani ipermit. Permit izokhuluma ngo-driver ukuthi akabe njani u-driver, ikhulume ngokuthi imoto ayibe njani, ikhulume ngokuthi i-route ezobe isetshenziswa yileyo moto kufanele ukuthi ke hayi ukuthi ifuneke iye kangaki. Cha, bekuzoba yilezi zinto ezintathu. Ngifuna ukuthi mase umshayeli into ebesizoyicela mhlambe umshayeli abe nayo bengathiwa umshayeli akabe umuntu osevuthiwe ngokomqondo nasekhanda nasesteringini nje ekushayeleni ufuna ube umuntu osevuthiwe. Kanjani na? Uyabona dangerous goods lama truck lana athwala udizili, athwala upetrol, athwala zonke lezi zinto ama hazardous substances. Abashayeli bakhona icriteria yakhona yehlukile kunamanye ama truck nomuntu oshayela i-truck edonsa ama container, edonsa amalahle yehlukile. Into yakhona itreatwa very very serious. Bengafanele ukuthi ke udriver oshayela imoto ethatha izingane zesikole abe kulelo zinga kuneminyaka ethize ukuthiwa sikuthatha mawusune isikhathi esingaka ushayela 1, sikuthatha uma ukuthi ke emzimbeni wakho medical unjani medical, uyayithatha yini iyobisi, uyayithatha yini lokho uphuzo odakwayo. Yabona bekufuna kube njalo nanokuthi ke umuntu omdala kangakanani ngokwe age nje nayo iyacounta lapho. Udriver bengathi mhlambe ake sibheke lokho sithi mhlambe sithatha umuntu bese 28 years kubheke phezulu umuntu onjani umuntu ongashayela imoto ethwala izingane ezisikoleni. Masikhuluma ngodriver bengizofaka lokho bese siyaphuma ke lapho ku driver sigijime siyobheka imoto bekufanele ukuthi kube yilezi imoto lezi public transport. Yabona ama taxi ama quantum iwona kodwa bese umehluko uzothwani ibrandwe. Yabona uschool bus ngibo school bus ingenzi imisebenzi emibili utho ukuthi imoto yamsi ingane zesikole ekseni ibuye emini iyokwenza iyothatha abantu lapha abaya emsebenzini abaya emakhaya. Akube imoto ezohlalela lo msebenzi. Makuthi ngiyothatha ingane zesikole ihlalela ukuthatha izingane zesikole kuphela, ibrandiwe, ine permit yayo. Bese kuyabuya ke uzothiwa iroute uzoyibona kanjani? Bizothi uma ukuthi nje usuka eMontclair eThekwini, eMontclair uye eMlazi, bekuzofana ukuthi iroute izodeterminwa yini yikole izingane oyihambisa kuleso sikole. Mhlambe uhambisa izingane ezikoleni eziwu5. Ufuna ukuthi ke othisha uprincipal balapho bebhale incwadi ukuthi ingane ethize igibela le moto, ingane ethize igibela le moto, izikole zonke lezi zikole zo5. Bese kuthini na kuzothi seyibhaliwe ke lezo ngane ke siyazi iregister yezingane uyiphethe uma uphethe ingane eziwu15 la na uphethe iregister ozoyiphatha every day. Kusho ukuthi iroute ideterminwa yini? Ikole ohambisa khona othisha ababhalile. Number 2 incwadi ezobibhalwa abazali bevuma futhi ukuthi cha usibani umsweli uthatha izingane zethu, izingane zamezama izingane zingaka zimbili noma iyodwa isebenzisa le route. Iroute siyibona ngalokho, siyibona ngani iroute? Siyibona ngokuthi ihamba kulezi izikole eziwu5 ngapha noma eziwu6 noma eziwu10, as long as kuzogcina izingane eziwu15 umsweli usebenza leyo route. Iregister ke manje
yezingane ehlale ila ipermit ehlale ila eTexini kwenza amaphoyisa mayifike ekumisa wena mawuye eMontclair uhamba ngo-M4 iroute yakho ithi M4 uyakusiphi ikole ngiyeshaka ngiyebani nazo zibhaliwe iy'ngane oyitholela izona yes nansi iregister yakhona nanka ama-signature abazali uyabona leti iqala iqonda senzela njalo uma senikhanda imizila mhlawumbe ezinye izinto eningayicosha lezo angisho ukuthi kufanele kube njalo kodwa mina owami umbono usho njalo ukuthi eroutine oyisebenzisayo iy'kole zibhaliwe basayina abothishomkhulu nabazali kuyahlangana bese siyabuya-ke khona iphemithi ama-abnormal load yama-truck lana amakhulu khona amaphemithi ashintshwa ngenxa yemithwalo oyiphethe bese kuba khona iphemithi kuthiwa i-yearly permit yonyaka yabo nje i-truck ethwala ama-park home lama-ofisi lana lokhu ngama-ofisana lokhu okuthathwa lapha ngoba singaka temporary offices ngasho njalo i-truck yalapha ine-permit yonyaka wonke irenewa emva konyaka ngobani ngoba le truck ihlale ithwele ini lama-park home kanjalo-ke ney'ngane iregister yalezi ngane ziwu-15 uyiphethe kanje vele unyaka wonke uzobamisa lezi y'ngane angithi unyaka wonke zizobe zisa kulesi sikolo unyaka wonke kuzobe kuvumela abazali uyayizwa into engizama ukuyisho right iphoyisa amalikumisa selifuna zonke lezi zinto zila seliyakwazi iphoyisa ukuthi ukule route okay bese kuyabuya iyabhala futhi ipermit bizosho ukuthi awukwazi ukwenza ama-trip amabili noma amathathu angani iy'kole mazingena zonke iy'kole mhlambe zirenja u-7 kuye kuyosha u-8 kanti imoto futhi ihamba mhlawumbe iy'ngane ey'dinga i-transport izohamba mhlawumbe amakhilomitha mhlawumbe ala ko-13 noma uko-10 bhekeli awukwazi ukuthi uzotravela u-13 kilometers uyokhava u-7 no-8 uthi ungakwazi ukwenza ama-trip awu-2 izobe futhi ipermit isho ukuthi ufuna kwenza i-trip A1 izobonakala kanjani-ke le trip A1 ngani iregister yey'ngane yile iy'kole yilezi uma usutholakala usukwenye iroute siyaqala-ke manje ngoba phela uma kuthiwa uzofika wehlise lezi iy'ngane kulezi iy'kole eziwu-5 ugijime uyothatha manje seziya kulezi yakole siyaqala-ke manje isiyahlukana-ke seliyakwazi iphoyisa ukubona ukuthi no ufuna ukuthi ube umuntu-ke ozoba namatekisi awu-2 azothatha iy'ngane sengizoyivala-ke ngikhulume ngama-route ukuthi isikhathi namakhilomitha ayakutshela ukuthi awukwazi ukwenza ama-trip awu-2 so sekufanele ukuthi nalapha kwiphemithi kubhaliwe ukuthi only one trip eqondene ney'ngane eziwu-15 eqondene nalezi zikole eziwu-5 eqondene nalabazali abasayinile hhayi lapho siqedile kungacishe mhlawumbe kukhontroleke le nto yokuthi uthole ukuthi umuntu enye into engavikeleka ile nto yokuthi iy'ngane ziyahamba ngale moto uqhamuka umuntu avela imise ethi hey lesi ngane ayiphume kule moto ingene kule moto nale nto yokuthi iy'ngane zisahamba ngemoto befike omalume lapha beyishintshe manje ethi hey wena ngoba uya ngapha awuthathe lezi ezinye zithi gcine sekuxovene kwaxovana iy'ngane so ngicabanga ukuthi lokho kungasilekelela uma singakhuluma sidiscusse indaba ye-document siyidiscussa ngalolu hlobo na uthi ubhobho wami mina ebengizowubeka ukuze sikwazi ukuthi izoregulethwa kanjani le indaba ngingakavali within Santaco kodwa kube yi-wing elapha hhayi ukuthi umuntu ayobeka iy'ngane abuye egijime aye erenkini cha within Santaco kodwa imile lapha imele yodwa ukuthi laba badila ney'ngane abadila ney'tafu badila ney'tafu hhayi ukuthi umuntu ekuseni uhambisa iy'ngane ama-trip awu-2 or awu-3 uyabuya ayongena lapha erenkini mayiqeda erenkini ntambama futhi unestafu azosihambisa no i-branding yey'moto izosilekelela ukuthi ngiyazi ukuthi abanye bathi hey phuma lapho cha ngeke ngiphume nami uthi ubhobho engizowubeka ukuthi akufanele sibabaze ukushona kwey'ngane bese sigcina sikhwiqe imikhono sithi ayisebenzi leyo akube khona into eyenziwa njengoba de siyilapha nje nomthombeni emdloti semdloti lade sikhona siyo-check amabhasi akusuke-ke emva kokuthi sesiwa-checkela amabhasi a-checkela ama-taxi akusuke kube khona i-document eyenziwa kuregulethwe le mboni le ehambisa iy'ngane esikoleni ngoba ngempela uma sokwenza kanje ngeke ethi umuntu ehambisa iy'ngane ujahe ilodi ngale
akhiphe imoto emzileni elenini yakhe ahlangane netruck ayiqonde itruck njengokufa. Ayikho into enjalo. Imoto ayibe ne-trip eyi-1 mawufuna ukuba nama-trip amaningi azibe mbili iy'moto, hhayi ukuthi ngoba iy'ngane ngingena ngo-7:15 ngo-8:45, yiphi le ngane ozoyithatha ngo-5 uyoyishiya ngo-6 ube uzolanda ezinye? Ayikho into enjalo. So owami uthi uBhobho bazalwane kule simo salapha eValley ukuthi akube isifundo, asisukumeni sonke silungise iSouth Africa yethu. I thank you.